Okay, so right. So ngicela. Igama lami ngukhansela uSiphile Mdaka njengamanje oyi-ESCO member emkhandlwini eMkhanyakude, ngiphinde ngibe i-deputy convener wombutho wesizwe uKhongolose la eNokhambanyawo region. Sibonga ukunikezwa ithuba. Mhlawumbe okokuqala sifuna ukuphawula ngesimo somkhandlu uMkhanyakude ngalesi sigaba. Sifisa nje ukubonga abantu baseMkhanyakude okokuqala ukuthi basinikeze ithuba kule minyaka ecishe bemine edlule ukusebenza nabo eduze njengobantu bebenika ithuba lokuhola umkhandlu. Sisebenza kakhulu udaba olubathinta ngqo njengabahlali, nokuyiyona nto umkhandlu owumsebenzi wawo omkhulu, ukusondeza amanzi eduze kwasemakhaya, amanzi ahlanzekile, nokusebenza indaba yokuthutha kwendle. Le minyaka-ke emine edlule sisebenza nabo, sikhulile, safunda izinto ey'ningi, kodwa likhulu ibanga esilihambile. Okokuqala ukufaka ingqalasizinda nokuvuselela ingqalasizinda ebisiney'nkinga. Ziningi iy'ndaba esesikwazi namhlanje ukuyibalula ukuthi iy'ndawo bengakwazi ukuthola amanzi ngaphambili, esikuqinisekisayo ukuthi lezo ndawo seziyawathola amanzi. Iningi-ke nemisebenzi ebese siyenza siseduze noma emome ukuthi bisingakwazi ukuthi sibeke esigabeni sokuthi abantu bakwazi ukuthola amanzi ahlanzekile. Ingakho sifuna ukubabonga kakhulu le miphakathi ngoba sibambe eminingi ithangani nale miphakathi, imihlangano ngey'ndlela ezahlukene ukwakha ubudlelwane, sizizwe simukelekile futhi sibone ukuthi sisebenze nabo. Impumelelo esikwazile ukuyenza siyenze ngenxa yabo. La okusale khona umsebenzi bekufanele siqhubeke siwuqedele, kodwa isimo-ke manje sibeka ukuthi kukhona abanye abangene e-ofisi umsebenzi wabo uqhubeka lapho esigcine khona ngomsebenzi ebesondele isizwe sakithi. Senimungele yini ukuthi sekukhona obunye ubuholi ofisi kade besho abanye be-ANC ukuthi njenge-ANC nimukele, nifundiswe futhi ukumukela? Njengoba ngiqala ngokubonga ithuba, anguveze lokhu Mahlobo ukuthi uqale eMkhanyakude ukusebenza kuney'hibe kungekho kahle ukubambisana sise-ofisi. Enye into esiyenzile kule minyaka emine edlule ukubumbanisa onke amakhansela aseMkhanyakude. Lokho-ke ngingakubalula ukuthi sikwenze kahle, sikwazile ukuthi sigcine sekufike esigabeni la khona onke amalunga omkhandlu, amakhansela, council committees, mase sisebenza bese sisebenza ngokubambisana. Obekusinceda-ke lokhu ukuthi sikwazi ukuya kubantu sikhulume ngezwe elilodwa. Kunikwa abanye-ke ithuba ngezimo ey'shintshile ngoba umkhandlu lo la nawo uKhongolose ubungenazo iy'namba ey'phelele. Amakhansela kaKhongolose awu-16, ubusebenza namaqembu amancane. Kwashintsha-ke ukuthi amaqembu amancane aseqoma ukuthi asebenze nohlangothi lwe-IFP olunamakhansela awu-15. So u-IFP no-ANC baney'namba ey'nkulu kodwa nabo abanazo iy'namba ezanele ukuphatha umkhandlu ngabodwana. Manje ukukhethwa-ke kwabantu abahola umkhandlu kwenziwa amakhansela ehlangene ngaphakathi. Kuyingxenye-ke lokho entando yeningi obekufanele sikumukele uma sekwenzakele. La kufanele khona silekelele ukuthi abantu bakithi besizakale, sizoqhubeka senze njalo. Kodwa ngoba sesiyinhlangano ephikisayo emhlanganweni, la kufanele khona sithi cha, lokhu sibona kuhambi kahle, sizokwenza lokho senzela abantu baseMkhanyakude okuyibona esihlangene ngabo ekugcineni, ngoba umsebenzi wethu ukulekelela ukuthi kube khona ukuthuthuka kodwa ikakhulukazi odabeni lwamanzi nokuqoqwa kwendle kubantu baseMkhanyakude. Mhlawumbe bawumndanga ngifuna ukuvela ngoba nilapha suke nikhethwe umphakathi, suke futhi nisevisa umphakathi. Okufike kwenzeka lapha umphakathi awukwazi. Njengamanje baningi engazi ukuthi abantu balimele ngoseke kwenzekile. Mhlawumbe ungathini kulowo mphakathi loyo osulimele ongazi na ukwenzakalani kodwa kube kwenzeka lapha sezolimala wona futhi umphakathi? UMkhanyakude unabahlali ngokwe-census ka-2022 about 711,000. Uma kubala ngokukhula kwabantu silinganisela ku-755,000 njengamanje. Unamawodi awu-80, ama-VD noma iy'godi eziwu-348. Noma singafikanga kuso sonke isigodi, kodwa alikho iwodi esingalihambanga. Zincane iy'godi esingafikanga kuzo. Umhlangano wethu biba semahholo, phansi kwey'hlahla, noma kuphi la besithola khona ithuba sihlangana nabantu bakithi. Manje sisekhona emkhandlwini njengamakhansela.
sikhona futhi thina njengabantu abahola umbutho wesizwe sifuna okokuqala ukubaqinisekisa abantu bakithi ukuthi sazobuya sokukhuluma nabo abantu silalela iy'nkinga zabo ngoba phela umsebenzi kakhansela nomsebenzi wokuhola nje umphakathi ukuphendula iy'nkinga abantu ababhekene nazo. Kodwa okwesibili sikhona futhi emkhandlwini izinto ebese yiqaliwe yithinta abantu kulezi ndawo engibalile sazoqhubeka siyikhulumise ukuthi cha kunabantu bakwaJobe la bese sibheke khona sifaka ipayipi, kunabantu basemanqayini la khona bese siqedela khona umsebenzi, kunabantu basephelandaba bese siqala ukufaka khona umsebenzi, kunabantu bey'ndawo ey'ningi ungabala o-Ward 10 uMtubatuba la khona obese kusele kuncane amanzi aphume kwaShikisha, ungabala iy'ndawo ey'ningi. Sizokukhulumisa ngoba sisekhona emkhandlwini ukuthi cha uma kusetshenzwa angasetshenzwa ngokwepolitiki, kusetshenzwe ngokulekelela kwabantu bakithi. Ingakho nathi into esikwazi ukuyiqhenya ngayo ukuthi kulo mkhandlu ngesikhathi sisebenza siwuhola asikaze sicwase amakhansela amanye ngokuthi asuka kephi inhlangano. Sisebenze umsebenzi wokuthi cha sisebenzeni sonke kusizakala abantu bakithi. Yes, kungakhona la kuphikiswana khona lapha nalapha kodwa into ebibalulekile ukuthi akusebenzelwe abantu bakithi kuya phambili. Ngiyabaqinisekisa abantu bakithi ukuthi izinto nezidingo zabo ebeyibathinta ebesesizazi sesisandleni kithi soqhubeka siyikhulumise ngoba sisekhona emkhandlwini. Mhlawumbe ngifuna ukubheka ngoba abantu abaningi basamangele ukuthi akwenzakaleni ngomoya wethu umntwana. Mhlawumbe ungakwazi mhlawumbe ukuthi ukubabeka isithombe kancane ukuthi lokho ungababekela khona abangela abazi kwenzakalani ngempela. Njengoba ngichazile umsakazi ukuthi uMkhanyakude unamakhansela u-35 ukuze umkhandlu uphatheke kahle kufuna kube namakhansela ayishumi 18 avumelanayo. Leminyaka-ke yonke siphethe besisebenza thina njengokhongolose namakhansela 8 awu-16 sinekhansela we-EFF ukhansela we-NFP oyedwa kanye nokhansela we-independent oyedwa kusinika u-18 lo. Namba-ke abantu bebephethe umkhandlu ingakho u-deputy mayor ubesuka kwi-NFP. Bekungamakhansela e-ANC awu-16 independent eyodwa i-NFP eyodwa bese sakha lo 18-ke siphatha umkhandlu. Manje endleleni kusetshenzwa i-EFF besisebenza sihlonipha njengoba ibikhona kodwa bingeyona ingxenye kahulumeni. Kubese kukhandwa kumbimbo olusha-ke lolu mbimbo olufaka i-EFF ne-IFP kwaba amakhansela awu-17 kodwa besisewu-18 thina. Endleleni-ke sezwe ukuthi cha nokhansela we-NFP useyalijoyina lolu mbimbo u-deputy mayor kwasekukhanda-ke lo 18-ke manje sasala-ke thina sawu-16 okwenza ukuthi-ke uma usubala iy'namba ngaphakathi emkhandlwini uma behlangene bona sebengaphezulu kwethu ngokwey'namba ngalolu mbimbo olukhandiwe. Uma-ke sesingesenawo 18 vese kusho ukuthi sebengamkhetha umeya omunye, uspika omunye, u-deputy mayor futhi yena uhambe nesitulo sakhe wongena lapha angene khona. Yilokhu kokwenza-ke lesifuna ukubikela abantu bakithi. Isimo sepolitiki ngoba i-ANC ayitholanga u-50+1% ibisebenza nalezi iy'nhlangano engibalile ikakhulukazi independent kanye ne-NFP. Uma sebebona umbono omunye kwenze sehlelwa zinamba. Kodwa lokho akusho ukuthi asisekho emkhandlwini futhi akusho ukuthi ngeke siqhubeke sihlalele iy'ndaba zabantu siyikhulumise siyifake nasemkhandlwini iy'ndaba esifuna yithinta abantu bakithi sibahambele futhi abantu. Sisengama-public representative ngamanye amazwi sisakhethiwe vese sikhethwe umphakathi ukusebenza iy'ndaba zawo umphakathi. Angathini amazwi akho okubonga kakhulukazi kwi-ANC Youth League ngoba iphume nxa zonke kubalwa zonke iy'funda ikakhulukazi ezibe khona ama-region ahlukahlukene aphume ngezwe elilodwa ezwakalisa ukuweseka ikakhulukazi ehlaba ikhwela ne-ANC Youth League esifundazweni kwaze wangena ne-ANC Youth League cishe naku-national. Ungathi nje ukubonga kubona ukuma nawe beme negama lokuthi yizi inamba engasanivumi kodwa usebenzile mkhulu umehluko wenze Mkhanyakude. Ngicabanga ukuthi uvuka ibambe umbutho wesizwe ususwe ukuqonda ukuthi kukhona ukusebenzisana phakathi kukaKhongolose KwaZulu-Natal neqembu le-IFP ngokwabo umbono ukuthi uma bekusebenzisanwa yini edala ukuthi komasipala ikakhulukazi laba abahola umbutho wesizwe ubonakala umbutho wesizwe uncindwa amandla
kubalulwa kakhulu nomnyango wakwa-COGTA ophethwe inhlangano noma iqembu le-IFP. Ungazathi nqinda kakhulu amandla labo masipala abaphethwe umbutho wesizwe. Ngicabanga ukuthi kudaba lusuke lapho, okungeyona ikhwelo labo kuphela uVukayibambe, nawo umbutho wesizwe nje eprovinsini udaba olukhulumayo lolu. Siyafisa-ke ukuthi umsebenzi ebesiwenza besingawenzeli thina njengathi at personal level, besithunywe umbutho wesizwe. Kungakhona la bekungenzeka kusale khona, kodwa yonke into besiyenza ngoba umbutho usithuma ukuthi asambe sifikise iy'dingo zabantu eduze kwabantu. Ngolimi lwasemzini kunento ebizwa nge-objectives of the National Democratic Revolutions, ukuthi asithuthukise abantu bakithi beze befike empilweni engcono. Uhulumeni uyawusebenzise ukuthatha abantu uzobafikisa esimeni esifanele. Thina amanzi into ebefuna siyenze izifike kubantu, besenza lo msebenzi ngenhloso yokufikisa impilo engcono kubantu bakithi. Siyafisa nje ukubonga kakhulu kuVukayibambe ukuthi abone ukuthi kukhona ebesizama ukukwenza ukuthuthukisa abantu bakithi. Ngeke ngithi i-support ibheke kimi njengomuntu, ngani uVukayibambe ukhulumela umbutho wesizwe, ukhulumela umdala, ngoba uma sithunyiwe embuthweni akubi umuntu kodwa kuba inhlangano esuke ikuthumile ukuthi wenza ngemigomo yayo izinto ofanele uzenze. Sithokoza sibonga. Hayi, Nembaba, nice. Siyabonga.